radio that makes you happy. Intezo. Sanibonani ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kuvelela khona leli phimbo njengamanje lami igama kuveza ngituthunga wakho malibathi ilaspo namagumede mhlambe ukuthi usemusha like hands uphinde futhi ngicela ngomoya ukukhola ukuthi usubscribe ungakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke niyazi ukuthi kulesikhathi sisuke sinilethela ukuzona ezihamba phambili kule channel ehamba phambili bafethu udaba engiliphethe udaba ulithinta lapha nomama okhubazekile okanye uGogo okhubazekile oneminyaka engu69 lapha nowahlaselwa ngomunye umlisa wamdlwengula ngale mhlambe ngichaze kakhulu awuzwele nalo udaba kwenye podcast bekade nayo lapha nensizwa uAyanda umfoka msweli ungathi sengichaze kakhulu kodwa ke bafethu ngale ukuthi ngimosha isikhathi awuvele uzwele ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke nithanda kakhulu uba ngumsindo ngiyakubulala hey lo ngithi akushembe kusamawe ukuthi isikhathi sami lesokumele ngife ngaso ngimukele umphefumulo wami uhlale kuwena athi ushembe yini yona leyo awuke lapha wathi bheka phezulu vula ingosi ngivula kodwa nje nkosami nginovalo awasha agibele ngaphezulu angena ayenze lento yakhe athi fenda awufende ngithi mina angikwazi ukufenda mina ngoba ngikhubazekile unayo ingane ngithi mina ikhona eyakwabani ngisho esinye isibongo kuphi nendawo ngisho emanguzo mandana noma ngozo ngumntu angazi lutho ngizombuza lo wena ke bukahlala phi ngathi ngihlala eThekwini kuphi neThekwini ngoba likhulu nje ngithi ngathi ngihlala kwaMashu kuphi noMashu ngithi eNtuzuma okay buza ke imibuzo kuphi neNtuzuma yabona nje angishaye ukuthi wayengishaya ngani phela kwakumnyama nanga ngithi ngishaya ngempama enze lento yakhe uthe angiphendule athi angigibele ngaphezulu aphinda athi aqhamuke ngemuva angiguqe aphinda azothi futhi angilale ngesiso yabona nje asuke lapha athi angaqeda angicayeleke lapha ngibeka ama love butter asuke amaqeda athi ngilambile kuphi ukudla uphekeni ngithi mina angiphekanga mina udlala ngithi mina ngiphakela la ngenhla manje nakhona sengisaba nokusho isibongo sala ikwabani khona lapho ubanye lokuphakelayo ngithi mina ikwamsezana ukuphakelwa nje omunye umuntu yabona nje ngifihle nje ngoba ngisaba ukuthi uzothi mhlambe meqeda mina noma ezilala abuza imali yempesheni ngithi mina ayikho imali yempesheni uyenzeni ngithi mina isebenzile abuze nje izinto eziningi asuke lapho angiboza ubuso ngathi angigubezele like ikhandlela manje acinga bese ethi usho uqambelana manje ukuthi wena ngakwesinye isibongo ngoba phela ngwakwankosi yazi ngivele ngidideke asuke lapho ngizosokhala ibhodwe athi mina eqede ukudla athatha inyama shuthi lesikhathi esehamba ukuthi bheka phezulu ngiyabuya ngisayochama ngibheka ke phezulu ke nami ngihlale ngibona kuhamba isikhathi akukho nafoni anginafoni iphi ifoni ngithi anginafoni mina inhlanhla leyo ngangino 100 rand esikhwameni angazi sathathwa ngoba ngangibeke phansi komcamelo usathathwa nosilahla lapha salekwa amaplastic wangayithola bathe sihamba ukuthi hayi sengiyahamba ke anginendaba nemali yakho uwasho wayehamba angincelise futhi nalento yakhe ngika ngiyincene ngithi mina yazi lento ngenzisa yona njalo ngiyazi
uyangihlukumeza nje futhi okokuqala. Cabanga ukufika ayikaphumi inyanga kwaze kwaphuma inyanga usho ukuthi kuphumele inyanga abantu sokukhanya endlini wayitshela ukuthi yena kuyasa waphuma ke ngalento ngalindaza ngaphinda ngaguquka ngalinda ukuthi kuse makusa ngiqale ngihambe ngoyikhulula mangibuya lapho ngithi angizama ukumemeza ngoba phela bazukwazi ukuthi kwenzekeleni angimemeze wenzalo kusabela usibale hathi hayi akekho ukuthi kwenzekeni nayi woza wena ngizokutshela ukuthi useduze bangakwazi le ndaba ukuyikhuluma nje ngimemeza hayi ngithi ngibona lapho ke sekuza nangokumzali wathi meza nje ngavele ngakhala wangibuza ukuthi kwenzekeni ngimlandise indawo ebusuku ngingenela bangirepa asebiza usibale naye weza ngasho khona lokho bazama ukubiza umphakathi ke uzokuzwa lento eyenzakele emva lokho abafonela amaphoyisa angilanda ka amaphoyisa saya esibhedlela naswapho ke saya police station aphinda sibuyisa mama uthe uneminyaka emingaki na 68 ngoba kahlahla ngabe ngidi 69 kodwa manje ngoba ngohlanganisa 8 nginyanga yokugcina oh yes ngihla 17 December uthe ukhubazekile uhamba ngezandla mangithi ngikhubazekile kuyidwa phela ikhubazekile ingqondo yes usho kuyena umtshela ukuthi ukhubazekile bethe ingqondo ayikhubazekile asuke lapha angikhanyise ngithi mina yini ngathi lofuna ukuyenza la ke athi ngifuna ukubona ukuthi inhle noma yimbi South Africa KZN Nongoma